22 minutes after 8 o'clock, Sekulo Soskati, where we bring you as a eThekwini, which is brought to you by eThekwini Municipality, Laguvuma 103 FM, and it happens every single Thursday around 20 past. And on the line, we've got Councillor Cyril Xaba, Mayor eTheku. Mayor, siyakwamukela ehlelweni. Ngiyabonga kuyivuma FM ngicela ukubingelela nje abaleleli ngibingelele ke lapho ke studio uBongani ngibingelela uSli kanye noGabriel ngiyabonga kakhulu ngokuthi bafethu ninginikeze ithuba. Mayor, siyeza ukuthi izolo ubuvakashele lapha yana ku Chekwe Vera Road Metropeni just ukuthi uhambe uyohlola isimo sabantu abahlala emgwaqweni. Mhlawumbe nje awusichazele ukuthi kuhambe kanjani izolo. Mfowethu kade sihamba noAyanda Msweni ukusijabulisayo kakhulu ukuthi bakhona abafuna ukushintsha izimpilo zabo baqale kabusha badinga nje usizo ukuthi balekelelwe. Uyabona ke lo msebenzi mfowethu udinga abazali abazalwa nabo kanye futhi nabefundisi ngoba phela befundisi babazali bakamoya balabantu ukuba kubanjiswane ukuthi abantu abafuna ukubuyiselwa emuva babuyiselwe emuva kuthi laba abadinga ukusizwa ngemshanguzo basizwe ngemshanguzo ukuze sikwazi ukuqeda yonke le nkinga elapha emgaqweni. Lapho ke sengimusa ke ukuthi labo umzalo owazi ukuthi unengane yakhe elapha edolobheni enkabeni edolobha angaqashi avele ezekuthina and sizoxoxa ukuthi yena kanye nengane bangasizwa kanjani ukuthi baphinde bahlanganiswe ukuze ingane iqale kabusha and kuphele yonke lenkinga esibhekene nayo lapha emgaqweni eChekovara. Mashobada sisiyezwa lana ngathi umasipala weTheku usuvula ithuba lokuthi ke kube khona mhlambe ukubhalisela indawo zokuhweba enekhala nje ezibalela emakhulwini ambalwa. Mhlambe mhlonishwa uma ungabe nje ungasichaza kabanzi ukuthi kubhaliswa kanjani futhi zikephi lezi indawo zokuhweba ukuthi umuntu akwazi ukuthi azame naye. Mfowethu umuntu efuna umniningwane angafaka isicelo sakhe and kunenamba ke esibhalile ethi 322 031-322-8672 enye u-031-322-8673 8672-8673 noma ke babheke ikhangiso zethu la sizifaka khona kakhulukazi kwiwebsite yethu bayazi kwiwebsite bethu abantu abaphethekweni lesicelo sifakwa ke kuyavalwa ngoMarch ngizama ukuthi abantu abaphuthume kuvala ngo12 wasala washiya mfethu uma ufuna ukuzohweba eThekwini and webe nje kulama business amancane faka lezo izicelo zikhona sivulile njengomkhandlu. Uma bengicela nje mhlawumbe usirepeatele inamba ngoba ngathi usho fast in case ukhona ongazwanga kahle. Inamba mfethu u-031-322-8672 and esibili u-031-322-8673 eqala 8673 esibili 867 eqala 8672 esibili 8673. Okay. 25 minutes after 8, we are right in the middle of eThekwini, which is proudly brought to you by eThekwini Municipality on Vuma 103 FM. This happens every single Thursday just after 20 past 8. Mayor, siyezwa ukuthi umasipala umema abathungi bengqephu baseThekwini ukuthi bazama ukungenelela uhlelo lokucathuliswa nokuqeqeshwa for iDurban Fashion Fair ezobe ikhona this year in 2026. If mhlambe I'm in the space sengqephu noma ngiyathunga noma ngiyadesigner ngiyapi if ngifuna ukuba ingxenye yalelo hlelo noma ngifuna ukuregister. Mfowethu siyabanxusa abantu abafuna ukungenelela lo hlelo le Durban Fashion Fair ukuba beze ngaphambili sithi nampa abantu abadingekalayo bafudinga ucasululo ukuthi ukuze bakwazi ukucathuliswa kulolu hlelo kumele ube ulethe umlando nje wakho umfishane ngebusiness lakho lenzayo lemfashini and incwadi yenqoma wena ibhukwana nje lomsebenzi wakho wakamuva okhombisa izithombe zomsebenzi owenzayo ikhansela leward ifakazelayo ukuthi unendawo yokuhlala anobufakazi ke beziqu zemfundo onazo. Uhlelo lugcile kakhulu kubantu abanamakhono abalulekile kwezimfashini
ukuthuthukiswa kwamabhizinisi nendlela zakhona ukungena ezimakethe nokwazi ukudayisa amathuba ekuxhumana nabanye ke abasemkhakheni ofanayo. Uma ke sebehlanganisile konke okudingakalayo kumele ke bahambise wonke amaphepha abo bawayise lapha e-Embassy Building e7th floor. Ukubhaliswa ke kuba ingxenye yohlelo savala nakhona ngomhla 6 kuMarch ngo3 ntambama. So may uthe baya Embassy Building by Embassy Building fethu ku7th floor. Okay. And kodwa savala ukubhalisa ke ngomhla 6 kuMarch ngo3 o'clock asithi abaphuthume ke laba abafuna ke ukukathuliswa ngokuqeqeshwa kwi Durban Fashion Fair. Siyabonga kakhulu May. Siyabonga mfethu. Yazi into eseceleni nje engahlangene nalokho. Ngomhla ka28 siyasigijima la eVuma. Sifuna ukukumema nawe. Ngicibela. 28 ku February. Ngomgqibelo nje kuseni siyagijima, so once a month we are trying to get healthy, and wonke umuntu ofikayo kule show, since now ufika kule show naso sikufakileke, siyasigijima nje sonke sohlanganisa mabu ubonto available meya sokumema. No please mfethu sizozwa nganike la. Mina Mlotshwa ngiyawalka, mina Mlotshwa ngigijima mina ngiyawalka nje. Ngiyawalka nje. Mina ngizokubona makhona gijimayo kube khona walkayo mina ngizocathula. Siyabonga ke meya sokhuluma next week. Sharp.